Kusasa ke uzokhumbula ukuthi ngizobe ngilapha endaweni yase Maritzburg number 176 Peter Maries ngiyobe ngihlola epharmacy makwenzeka ukuthi nawe uyafuna ukuzohlolelwa ukhehlelezi ngizobe ngise Maritzburg ishayela nje call center yami enambeni 0711307808 0611307808063 msakazweni wakho 18 minutes before the hour of 8 o'clock msakazo mnandi kakhulu yebo uthi it is well with my soul hambi ngedwa ngihamba nobaba uSibiya Dr. Palundi Dr. Phansi endaweni yasefolweni Sibiya mfowethu sikubingelele dokotela ngibingelele kakhulu enhla nasezantsi kubalaleli abahle kakhulu bezwe lemzansi uBulendo usekhona la namhlanje angihambi ngedwa ke ngihamba nananga udokotela wami okuba bendumandumane amen nolobiza olobiza emsakazweni ulobilo lisike idolo idolo lisike ekhaya alomdeli ibhaca ndiyalibona ibhaca ndiyabona pha intoni ngelengele ulimpondo nibe niyeva kuba ndihleli nempondo imoba yabantu impondo mse ikomkhulu seqhawweni kaloku mkhaya yabona usufikile lapha uyasmayela uyamosha lobilobi yambona ukuthi wenza into engavumelekile okay e-studio akwenziwa kanjalo ufikile akusmayilwa kanjalo e-studio fanele nje ngaphandle ufuna ube noselo ukusmayila ngaphandle leyo nto leyo so ke sicela bonke abantu abanenkinga njengamanje sicela ufone 060 7164 maunenkinga mawuthi ngiyafisa ukuhlolela mawuthi nami inkinga zakethi namhlanje today it's your day give me a chance ngikusize ungenza useGoli ngenza usePretoria ngenza useCape Town Bloemfontein Limpopo wherever you are overseas yonke indawo lapho khona ukhehlelezi uphakathi eZwilomzansi FM 16 minutes before the hour of 8 kumsombuluko umhla ka7 kuNovember zokhumbula ukuthi sele namalanga awu23 ukuthi thina siuqede unyaka njengamanje sesiyoyivala bafowethu uthi into yami ngiyabuza ngithi mina ivese ngikunika yona namhlanje Msibiya aphela uzukaphelisise ukuthi omunye umuntu awumbambela iqubu ngoba kungenzeka ukuthi ubambe iqubu yonke into esicelayo lobilobi ayikho ezulwini kodwa ibantu la emhlabeni ungizwe kahle ukuthi ngithini yonke into oyicelayo ayikho ezulwini kodwa ila kubantu ezandleni kungenzeka imoto oyicelayo iphethe uSibiya kanti uSibiya umfundi kungenzeka indlu oyifunayo kuhlela isitha sakho leso ngasikhulumisi iphile kungenzeka umshado ufunayo lo muntu omnyanyayo uyena ozomshada aningizwa manje kukhona into engifuna ukuyidlulisa namhlanje kubalekile kwesinye isikhathi ukuthi ubonge yazi ilalela ngithini kwena kubalekile ukubonga nje kukodwa kubalekile uzokhumbula eBhayibhelini lithi iBhayibheli uDavid mayoqondana nebhele kwehla ukuthi abonge ukuthi senginqobile kubalekile kwesinye isikhathi ukuthi sidlule entweni ekuthiwa ikubonga namhlanje ngizokhuluma nabantu abathi thina ukubonga sikwazi abantu abakhuluma abathi thina ngizokhuluma nomuntu othi mina into ethi iqubu angikwazi ukudlulisa ngicela ungiphe inkonzo yokwehla ungiphe inkonzo yokudlulisa ungiphe inkonzo yokudlulisa ngizokhuluma nabantu abanjalo namhlanje kwiZwilomzansi wena ovula iZwilomzansi wena othi mawuvula iradio yakho ahlala kwiZwilomzansi ungabisadlula njengamanje because we are here to heal your soul sizosindisa umphefumulo wakho ngizothi kuwena xolela umakhelwane wakho lithi iBhayibheli uqala kokuhlakanipha kumesaba ubaba uNkulunkulu namhlanje ngizokhuluma lithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda ngizokhuluma nomuntu namhlanje othi umakhelwane amangimkhulumisi ngizokhuluma nomuntu namhlanje othi mina can do it but inkinga yami kwazi ukudlula entweni uthi mayithandaza omunye umuntu oyisonta uthi sithethele lizono zethu njengoba nathi sibathethelela abasona uthina kodwa inkinga yakho uyahlulwa ukwenza practice what you preach ngizosho kanjalo namhlanje sinenkinga ohlobo labafundisi abashumayela kodwa bangakwazi ukuyenza into abayishumayelayo sinenkinga abafundisi abazonda ingceku zenkonzo sinenkinga abafundisi abathi mabebona abafazi babona ingceku uthatha advantage ngoba unamandla aningizwa lobilobi namhlanje aningizwa lobilobi
kunomuntu namhlanje ongafuni nokuyibona inyanga kunomuntu ongafuni nokumbona umfundisi ngenxa yeabuse akayithola kuyena kunomuntu ongafuni nokulibona iartist athi amakhola nyawazonda ngenxa yeabuse ngenxa yamagama aphuma emlonyeni ngikutshala umvino oyiwona wona ushintshwe yini mkhulu anengizwa manje baba yabona namhlanje ngifuna uyoxolisa kusisi wakho ngifuna uyoxolisa kuma wakho omunye uze wawakhipha amagama wathi mama ngeke ngiphinde ngene kuleli khaya baba ngeke ngiphinde ngikukhulumise do you know ukuthi kunabantu abathi ngiyafisa ukuthi ngabe umama ukhona ngiyafisa ubaba ukuthi ngabe ukhona only if my mother was alive kunezinto ngabe ngazishintshile empilweni yami kodwa wena usamthuko wakho umzali ibhlungu ipain yokungabi nomzali ibhlungu ipain yokungabi nobaba why ubona omnye umthuko umzali wakhe aningizwe angazi noma niyangizwa yini angazi noma niyangizwa manje boss angazi noma niyangizwa namhlanje ngizokhuluma nomuntu othi mina ngiyakhala sula lezo inyembezi it is not over until God says it's over usho kanjalo ngelinye ilanga usithembiso zonto uma ebona abanye abantu begive upile empilweni ngithe mangikala ngathi mina ngahamba ngawuharisha ingane encane le ehlelelana abadusi bahlwa kangobese angibhekanga iminyaka angibhekanga ukuthi udume kangakanani nezenzo kodwa ngathi mina you can do it if you believe in yourself Jesus kwathi angaprofeti kodwa kwathi angibanika umphefumulo Nkosi ngoba lithi iBhayibheli ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo kepha maybe nokukhuluma kuyamphilisa umuntu izwi kuphela liyamphilisa omunye umuntu yes Lord yazi kwathi sibiya ngithi namhlanje abasizwayo bake bafone bathi ngiyakuzwa manje kunomuntu njengamanje ohlele emjondolo ukipitile kodwa abazali bakhakazi balale behlele Nkosi Jesu kunomuntu namhlanje ogibela imoto enzima kakhulu kodwa umuzi wakho ubufile sinenkinga thina abantu abamnyama ngoba sithanda impahla kodwa sithanda ukwakha ungalideleli ikhaya ophuma kulo noma kuthiwa izindlu zodaka kodwa kusekhaya lobi ngeke ngabona mina abantu abahlula ukukhomba umzali wakhe ngoba umzali wakhe ephuza utshwala ethi ngeke ngisikhombe lesi sidakwa mina ngeke ngabona abantwana abafunde euniversity sebekhuluma isilungu ngathi mama casha amaqhamuka abangani bami lalela mntanami ngizokutshela ufihla isibusiso ubona umngane wakhe ephumelela ingoba uyamazisa umzali wakhe umbone inkosi eyiyo yonke into yes wena usenomhloni nomzali wakho ngiyakudabukela ngoba isibusiso sakho sasibekile ithi number lobi 060 480 7164 ake sibone ukuthi bane simtholayo lobi yebo sabona yebo umuntu abalandeli bela khona le-pirate lo yebo baba ngifuna ukuxwayisa labafowethu laba sibongele kakhulu Orlando Pirates nkosi yami siyaxolisa futhi sesikwenye indawo manje nkosi yami uthi bagogo siyaxolisa nkosi yami usekwi-Pirates ngoba kweney'nkulu ngoba kwamhlaba kuyosala emhlabeni Jesu bekudingeka abantu abazosebenza bekudingeka abantu abazokhuphuka ngempela sidinga abantu njengamanje siyokhuphuka nabentabeni abathi impela siyakuzwa thina dokotela awu nkosi yami yebo sawubona baba abangubhekela umkhulu bakangila ngame ngifuna njalo umkhulu kodwa zinyawo la ziyaluma ngithele phini ilume kusibekhini ngilume ntambama ngazikwenze njalo bantu baba uthi uma ingcwele zisakuluma kancane inyawo ngoba azikakaxebuki wathi umoya baba ngizwa wena uma uphuma endlini kodwa weqinto wathi umoya ingcwele lento izonyuka mayiqeda ukunyuka bese ifika ihlala esinyeni sakho uyangizwa ngithini kodwa kube ngathi naso siya vibrate ngelanga bese siyathula wathi uJofa wena baba kunelumbo hamba nalo waleqa phansi njengamanje imizwa yakho ayisavunga ngendlela uyangizwa ngithini wathi umoya ingcwele ngizwa uzolala woba la exhibition my lord wathi umoya ingcwele ngizwa uzolala nomuntu wakho iround eyodwa bese uyahluleka uthi uyazama ngesandla uhluleke wathi uJehova no man kumele uchathwe wena njengomuntu engathi thina singakuchatha kakhulu wathi kuba kimi baba lento si affecte ngishimizo yakho kumanje wena baba unesigcwagcwa
la ohlala khona wathi umengcwele ngizwa nisho partner wakho wena baba kodwa ngixabane ngelanga bethula kaphela ngixabane ngelanga ningazi ukuthi nibangane khuluma nami ngizwe wawona phela ithwaqwa umuntu ngishaka ukubona umuntu sikhuluma naye manje uyanginyanya manje futhi baba akwasini baba uthi umengcwele vele bayahamba abantu bakho uyangizwa ngithi nizophinda uthola omunye aphinda ahambe uphinda uthola omunye aphinda ahambe wathi uJehova baba wena unesinyama ohamba naso wathi umoya kimi kukhona umuntu wesifazane mani kodwa okwami esikharejeka umntwana wakho uyangizwa ngithini wathi umengcwele lento yangagezeka kuwena wathi umengcwele mawuthi wena awunamuntu vele ngeke uzobona umuntu ngoba kufuneka wena into yakho igezeke kahle uze izinto zakho zivuleke ngoba manje izinto zakho zeminyama zina isixaxa ayi umuntu wonke bahlangana nayo emsebenzini into engizoyisho baba awuthathi inamba yakhe egcineni baba mayiseqedile uyazwa baba konke alright inamba yethu ithi 060 480 80 7164 7164 060 46 060 480 7164 right Izwi sawubona yebo baba njani Khehla siyaphila kunjani baba Khehlelezi incwadi ngicela ukunciphisa iredo kancane yebo baba yani unjani baba ngabe sewuzwile Khehla lo munjani wena awu ngiyabela baba ngiyawunkosi yami ngiyajabula ungena Izwi ngijabulela ukuzwa izwi lakho baba nawe mawusangena namashwa angaka ozongena nawo kimi nkosi yami lalela ngibuze Khehla ake ngibuze la baba ake ngibuze ubani umuntu wadlula ngengozi kini noma wagcina edlule ngento engathi kwachitheka igazi noma umndeni ushintsha ukunukana noma namanje nikuthola uphumula uthi kanti nathi wadlula kanjani lo muntu angazi sisaqhubeka ubani umuntu onjalo emndenini mawucabanga noma mawukhumbula kahle baba kudlule ingane yasekhaya lalela ke baba kade wethu lalela ke baba cool yazi mawukhuluma ngale ngozi uthi uNkulunkulu mawusangena kimi angifune unyaka ka1997 uyangizwa ngithini manje mangifuna u1997 moya ikhona into isimo sento engathi izimbuzi ezazikade ziwu9 ezagcina zilahlekile noma zantshontshwa into eyimfuyo eyagcina yalahleka wathi uNkulunkulu no97 umuzi wakini wawunamashwa amaningi ngoba kwake kwangena into eyizulu uthe mawungena izulu wathi umoya unabantu emndenini abanukana kwagcina kuyohlala enduneni phansi njengomuntu angathi kwaxabana umndeni wodwa ma ngiloke ngilandela la ngiloke ngikhuluma nawo uthi umoya ngcwele masilaka silandela kunenhlambuluko elokuthinta abantu abangasekho emhlabeni njengomuntu angathi singababuyisa labantu ngithi asihlale endlini phansi sixoxe bese ngathi siyanamla ngoba uma ngilandela ngibona kwehla amajuba amabili amhlophe mangithi lamajuba ehlangana uthi umoya engcwele kunesiphiwo naso wena esithinta ingilozi yaseZion straight wathi moya engani wena lezi insuku lokuphuphana nempophoma wathi uNkulunkulu kunamandla okumele ngabe ngunika wona ngazi mina noma ukhona umuntu wakwathi ube nejazi eliblue ngapha liphinde libe yellow ngapha ngoba ikhona into embatha kahle angazi Khehle awuphinde ukhulume nami ngive baba akufuna ukukhohlisa khona kunjani impela ekhaya kuzwanwa akuzwana impela nje akuzwana impela nje abengidlala nawe nje lalela ke baba angazi mina uba nokhole ekuphakameni noma okhole iNazarethi wathi uMngcwele ake nginibambisa into eyibusabatha yaqala ekhaya kini njengomuntu angaze ngithi mina ukhona into eyinkolo okwangathi kunabantu abayilahla kunesalukazi esikhalayo esithi no kufuneka uMnazarethi vele la ekhaya wena engilosi esimisakho wathi Jehova izinto azilunge mangiloke ngikhuluma nawe kukhona into eyisibhobo engishaya ngaka right ngaphansi esiphangeni njengomuntu angathi lento ayifuna ukudlula kuwe ubani umuntu wayikholwa eLinazarethi noma ebamba into egcina isabatha ekhaya kini
hayi ngabe ngidlala ngawe lapha akekho baba umuntu wesenza lalela masikhuluma la uthi umoya engcwele kukhona umuntu owadlule ezilile uyangizwa ukuthi ngithini ezilile engakakhumuli ngoba mangikhuluma nawe kunenzilo ephakama kube sengathi umbathwa ifele eminyama wathi umoya engcwele asikhuleke kakhulu kube sengathi ngifuna umuntu kodwa babembiza kodwa ngothulani ngathi mina ubani lo muntu owubhuti omdala ngithi mina usemdala kakhulu wathi uJehova kunomuntu abathi uthulani kumele ngimfune ngithi no mani kukhona umuntu oyimakoti okwahamba kwangathi kodwa ugcina ufuna ukubuyela emzini noma efuna ukubuyela kubo kodwa ifaka into engathi inzilo wathi uJehova ikhona into enibangayo nini ekhaya enenza ningangenelani njengomuntu ongathi ngathi yenza umsebenzi nomunye ongamngenele omunye angazi awukhulume nami ngezwe ideka loba kahle mina ngaseMozambique mina lalela uthi umoya engcwele ngiyaphinda ngiyasho kukhona into ewumuntu owayenenzilo owagcina engathi akabuyela ngekhaya kubo ngoba namanje masithi siyakhuleka la uthi umoya engcwele kukhona into ethinta isibongo sangapha eSouth Africa iphinde ithinta isibongo sangalekini wathi umoya engcwele ngabe siyayikhulekisa lento singaye ngoba unamashwa wena kunento emsebenzi wezandla kade kufanele ngabe uyayenza wena noma umsebenzi kuthiwa noma namanje kunezinto khandayo wathi umoya engcwele kumanje into zakho zimile angazi noma kunentombazane yakutshela ukuthi lengane yomfana eyakho noma wakwasulela ingane nawe wasola ukuthi no man lengane akuyona yami kodwa ayikho into engizoyisho khuluma iqiniso impela ngelinye ilanga baba uyothatha inamba yami sibuye siqhubeke yebo baba hayi ngoDisemba mina ngizofika kwesakho lapha ekhaya uma khohlwa kanje ukuthi ngoDisemba ngizofika lapha ekhaya angikuthi la eShaka Skrala ngo eShaka Skrala okay baba akunankinga baba siyabonga all right it's 2 minutes before the hour of 8 o'clock msakazweni wakho Izwi Lomzansi FM msakazo hamba phambili msakazo dumile msakazo thandwa abantu msakazo ngene emalokishini umsakazo olalelo umuntu onemali umsakazo olalelo umuntu onganamali kodwa lo msakazo ushintsha impilo zabantu kakhulu ngelockdown uzokhumbula ukuthi lo msakazo bubaphendula abantu ngesonto ngizobe ngikhona lapha number 20 Diaconia Avenue konzo enkulu kakhulu esobe sinayo inkulu kakhulu isimangaliso sithe ungezi nezicathulo lethi iBhayibheli Moses hey khumbula imbadada zakho ngoba indawo kuyona isingcwele Sunday sithi thina ungabi sayigqoka lezo icathulo khumula uhambe ngeenyawo number 20 at Durban Music School kuseni ngo7 o'clock ubamba indawo yakho kwanakele bafowethu free healing sobe siphakathi nakusasa sobe siphakathi eMaritzburg lapha nekhemisi kaKhehlelezi lapha ngase Home Affairs number 176 Peter Maris sobe sikhona siphelele kanti mawufuna uKhehlelezi inamba zikhona mawufuna ubaba uSibiya naye uzokunika inamba zakhe njengamanje ungayifonela inamba ecall center uthi wena 072 1234 976 072 1234 976 ngizobe ngikhona lapha endaweni yaseJohannesburg ngolesithathu 6 o'clock ntambama ungafona wena call center wenze booking ithi mhlabeleli wena olalelwayo izidalwa Ngibonga kakhulu bafowethu bonke ade besilalele uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anigcine uNkulunkulu anihlenge bonke abakufisela kubi sithi back to sender sikhathi ku 8 o'clock baba uSibiya bayifuna inamba zakho mfowethu bayathanda abantu bathi mawukhuluma bayaphila Nkosi siyabonga kakhulu mkhulu ngiyacela nje ogogo basondeza amapeni namaphepha ngikuzwile ukukhala kwenu bazalwane ukuthi siyayisheshisa inamba ngicela nje ukuyibiza njengamanje inenze 073 8510 646 awuphinde sibiya futhi 073 8510 646 yona namba nje le ngitholakala kuyona for ama bookings bazalwane uNkulunkulu anibusise right that was ubaba uSibiya uDr Sibiya otholakala endaweni yaseSiphingo ungalifonela ioffice kaKhehlelezi enambeni ethi 087 550 1177 087 550 1177 Dr Khehlelezi uyatholakala ku YouTube uthi Dr Khehlelezi Facebook page nyanga yodumo mzonke ngithanda ngothando lwalavo ndumani yadumezizweni isihlahla somdebene ndela mzimba veche phazone impahla zamadoda ebofu nabasethethe nabasenjimani mkhonto kwazi igazi intaba ikhalamanzi dictionary intaba ithithi umndeni
ngalunya inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhedlika ngathi ngiyafulela kwanetha ngangazi ukuthi angifulelile kahle inhliziyo zamadoda ayibomvu awusuka amadoda siqoqula kwanapasi yabonga bafowethu uNkulunkulu anikhusele bonke nina nilalele umsakazi izwi lomzansi sisuke sikhona njalo Monday nolobilobi ngiyanithanda bafowethu ngithanda leso smile wena nomndeni wakho ne radio yakho God bless you thank you so much